ngiphatheke baby Imasungitshela ukuthi angithandi Ngifuna ngathi ngiyasanga Vele ungenze ngimamanzeke baby Vele ungenze ngitataze Imasungitshela ukuthi angithandi Angithi hayi bo wesithando sami Yona ngibukani Lesa la protection fee. Okay, hamba la. Acabanga ukuthi kumele mcabe amapensela. Angeke uzokusho. Indaba ungamcela babakho. Angeke ngiyamsaba. Indaba umsaba babakho. Ubaba asiphetule. Ngiyamtshela mina bafethu. Ayikho nje ngisho. Siqalile ukuphathula namanga. Yebo mathitha yonke nje into engimtshela yona nina ningithathi kahle. Wethombe sifunda ngani konje eklasini? Sifunda lezizuku ezifisa ngesibothile. Hayi ubani manje lona? Ayizama ukumazi lona. Ubatho mnyamazweni. Angimazi Thomi yazi nami ukuthi ubani yena lo. Ngimlava ama-robots. Yo! Qonda ukuthini nto? Ubaba nenzizo umuntu ongixhaphazayo. Indaba ngoba umapensela amdala futhi yamsaba. Angeke ubaba umazi kahle. Ucabanga kubantu uzoyithola le ntombazana? Ayi mina inkinga lengane ngiyazi kodwa mina ngicabanga ngayo ukuthi uzoyithola le ngane because vele nawe uyamazi ubantu ukuthi akagiji. Ngiyaphela? Yes. Hayi ngiyaphela nami. Hayi ngingahlala phansi. Siyabonga. Hey, angisebahle. Ngiyabonga. Bengisacela ngikhiphe incwadi senzo sizulu lapha. Okay, namhlanje sizofunda izindaba class. Ngicela ngivula lapha page 8. Bengisacela ngihlale nga2 lapha. Sawubona. Yebo, njani? Yebo. Wazama. Ngiyabona. Akubuza uba igama lakho. Nokuhluthi manje. Wena? Untombi Zulu. Ngiyajabula ukwazi. Manje sithini isitori salapha la? Muphi umfana? Logada bangenayo sala klasini. Oh, umpantsula, umfana onamanga, ungagcini silingeka. Khuleka mngane ngeke. Manje unayo umngane la kule sikole? Ya, nginaye kodwa umfana.
Hawu mngani unena. Umngani nje kuphela. Okay mngani ngiyabuzwa. Shaka indaba ukuthi ngesikole kufunda kuzo. Ingoba ekhaya bethutha nami ngisathutha azofunda ngabe. Ngiyakuzwa-ke mngani asamba ukukhombisa. Okay. Yona Jack. Cha, stop angibuzi lokho ngibuza ukuthi uThishikumadumo umuntu ozindlu noma cha. Ukuthi ngithe ngingena enyanga eklasini ngahlala noThishikumadumo enyanga. Manje uma ucabanga ngobile bakalelana. Nawe ngazi kodwa mina ngizovalile. Yebo. Uma ngivalele. Noma ngazi kodwa khona ukushaya. Impela kushuthi khona nje umnukazi mfumana la. Hayi bo mngani uyithatha imali engaka? Ubani-ke lo ufundiswa yini lo mntwana ofila kanje? Hayi ngeke andizi. Is not. Ubani lo ofila kanje vele? Ngase ngiyabona ukuthi kahle kahle yini le mfilayo yini? Sabona thisha. Ngitakazo right. Bengibizi. Ya, bengibizile ngitakazi ngithi usukhosile. Bona ngitakazi. Ngizale inyanga ngikukhuluma ngayo. Okay. Ya, le ndodakazi. Ya, usufikile ndodakazi. Bona-ke bona. Into encane nje. Encane guys. Sinto enkulu. Uyabaza ngikucela. Ndodakazi. Ngifuna nje ukuthi ngifane into yami. Ya. So, bona namahala rekoni. Nginyama mashilo izinto ezokunyana yabona kanjani. Ke bona athi ngizana ish. Izinto ngiyathanda. Umsiza ngani? Ngizwe kahle ngithanda kahle. Kodwa ngithi uyakwazi nini? Okay. So, ngathi ngizinawo. Akubuhle ukuthi uzomandla umathula kwabanyana. Ya. Kanjalo ne? Hayi ngithunywa mama Star uthathe ngitamatisi. Hayi okay. Sawona ntombana. Yebo ninjani? Ngiyaphila njani? Amaphela ubani ohamba naye? Ubuhle Nzimande. Buhle. Lo undomise Sithole. Ngiyajabula kwazi. Nangijabule class. Buhle! Hayibo wethombe sifunda ngani konje etasini? Ufunda ngezinto ezifisa nesibothile kodwa. Hayibo bani manje lona? Bathi nyamazweni angimazi Junior.